Kale ukuthi emculweni kube nalento okuthiwa abalandeli bami. Yebo. Iyonakala kakhulu leyo nto because masikhuluma ife angeke ndoda ushaya ihit unyaka nonyaka. Angeke singabheja imali ihit i1. Ihit iyona eyohlala ihleli emqondweni. Yazi kunengoma futhi mawuyidlala betha abantu bengathi akuwena mawungakayidlali leya ngoma ukuthi indala kana nakusebenza. Ngizoxolisa ukufaka amagama abanye abantu masikhuluma. Angizofaka umaskandi. Uyabona iso brothers mayo performer ayiye kusathane simehlulile because ihit yabo labo abangena abangivela ngayo ebantwini yeah. So ke ngicabanga nokomaskandi baningi ngingababala vele abanama hit abo wonke lakho sekulandele lokhu kuthiwa ama hit ngeke shaya shino kutekhala yebo mawuthi ngafa uqedile yona hit le mawuthi ngafa angithi uyabona ke noma ngidlala zonke yabona futhi ongakazi ngafa awasho yabele insizwe umletho kwamajola lapha ngifuna sibheke vele ngicabanga ukuthi yazini awukuhlukile namhlanje uma ngenza le video ngasebenzisa nje khuzane nabanye abantu nje ngikhuluma nje simple nje vele ngithi mthandeni mayikhuluma lensizwe ngendlela ebeka ngayo ngiyamuzwa mina ngendlela esho ngayo ethi akwazi ukushaya hit kabili abantu bakukhumbula ngale yengoma ethize mhlathu uculo kanjani ngokuzayo kodwa abantu basakukhumbula ukuthi kunale ngoma ethize ayishayayo ubani njengomculi uyazi ndakhuluma ngayo ya understand ngiyakuzwisisa thina sibona abaculi singabalandeli vele sizophendula ngobulandeli kodwa mina ke ngithi awusibhekeni uhambo lwamthandeni over the years lezi ngoma engizoyifaka la kamthandeni azilandelana in alphabetical order ngihlanganisile nje lapho nalapho la uma sibheka angandida amadate wafaka late music kamthandeni nokhona amadata right mhlambe no Spotify noma ungachecka online usearch uzothola amadata right kodwa la ingesikhathi sibe ubuyisela online manje la ngoma ethi xenophobia nethi usizo lwabakithi ngiyabazi laba abalandela iGucci neParis kumanje mhlambe naba understand lezi ngoma lezi umthandeni ayizenza lesikhathi ingoma lezi ezalalelwa nethi nje bamenzela phansi abantu umthandeni naleza ekhathi kodwa nje ingoma lezi eziserious zizinhle futhi mayibuya lapha umthandeni kuleli album lapha kuthiwa sibiza abadlwana bayamaza bayamqala ngoba 2013 umthandeni ekhipha le album lapha ecula kusimanzonze efaka uzimdola ngabo 3 ekseni amazi kahle wadlala khona ukhanda shisa ifaka indida intombi izompushela odakeni so angazi ngiyakhuluma nje ngiyacabanga nami angisho ukuthi ama-hit wonke ngithi-ke kodwa-ke ngabe abantu bayazi ukuthi kwakuba nengoma kanje kumthandeni ngabe abantu naye bazomkhumbula ingoma eyodwa right uma uqhubeka laphana i-album ethi amagolide icoma elisha futhi lapha umthandeni leli ibula igqokile ngenhla i-first ascent eyigqokwe abalandeli abaningi babe nayo ngalesa sikhathi futhi eyehlisa cabanga ukuthi ucamlo leli ibula eyehlisa uyithanda yangenisa kubantu ngabo ma 2016 izingoma lezi ezayengazwile kwi-album ingoma ethi amagolide one of the best songs ever yeke ingoma ebayihle kakhulu kwi-album nengoma ethi i-tablet nalethi gqoka sami zonke lezi ngoma lezi sebazihle kakhulu but amagolide tablet eziyenze ingoma lezi ezadla umhlanganiso kwi-album bayazi abantu omlandelayo SK bayazi abantu ngalezi sikhathi yayishisa kanjani lezi ngoma nomsebenzi wakhe ababewudlala bayazi the way futhi adayisa ngakhona kulo nyaka 2016 maqhubeka khamba nje isikhathi angani ukuthi 17 nini ngithe ngiyachecka lapha angayithola i-album kahle online lapha igcokama elisha enye ingoma eyikhona la kule album ethi uJessica
intombi yomlungu. Ine bass guitar, ine sound enhle kakhulu. Ngoba kade aqala uMthandeni ukuyenza lento ukuthi kube nengoma ethize abalandeli bakhe abazomuzwa ngayo ukuthi akufikile uMthandeni nakulokho ngandlela sokufike ngayo. So uyabona ukuthi izingoma esengiyibalayo ziningi kanjani. So until kuze kufikela ko Paris. Paris ke bafike bayishintsha ke igame. Lokho ekubonayo ku streaming industry, especially Maskandi, ngoba into eyaqala uMthandeni ukuthi ukustream kufana lento. Onke ama record enobonayo nangendlela osekuphushwa ngakhona amagolide 2 days ama-million album ukuthi ihlanganisa ama-million esikhathi esithize. Yonke lento leyo yakhonjiswa uMthandeni from August 9 August 2023 kuphuma ingoma ethi Paris as a single. Album kanti yaphuma after that maybe by 26 August same year kwaze ngo December. Ama record awenza in between ayengakaze abonakale anywhere before. Ayiqala yaba nkulu ingoma acishe shaya unyaka khosini ngoba kwakuvodwa kuzinye idesha ushaya unyaka ku Kamduza from SABC1 bahlonza ngayo unyaka. So it was a lot kwakuningi. Waphindwa abuye uMthandeni ozokhipha igoji enjoy kakhulu futhi abantu yaze unama awards namanje mayisangena abantu basayizwa impact yayo ukuthi le ngoma le yenza kakhulu enhlizweni zabo. Yaza shaya unyaka ukhosini FM. So kuningi okwenzeka. So uma ama legends ekhuluma ngento ezithize ngiyakuthanda ukulalela, ngiyathanda nanokuthi ngifunde kuwo. So mina ke ebese ngiba nemibuzo ngoba kuba khona umunye umuntu othola ukuthi akanayo indlela ukuthi acabanga asabalale mhlambeni uzobuka lendlela naye azogcina ebuka ngayo umuntu. Sekithi mina yonke lemisebenzi le mhlambeni ayikhavi yini lokho okukhulunywa ukuthi mhlawumbe ihit maybe yaba yona. Yona lo msebenzi leyo yaba imisebenzi emihle yona ibanga ama hit angazi, kodwa ama legend uma ekhuluma ke angeke uwaphisa awu understanda kangcono umculo. Ingakho nje lami ngikhuluma ukuthi yena lemisebenzi emingako SK ayenza over the years eminingi nabamazi manje abebengazi ukuthi wenza nemisebenzi kanje yizo izinto azenza lezi before. Bezoyimthanda abalandeli bakhe bemphakamisa ngendlela bemphakamisa ngayo is because of those things like this. Yizo zonke izinto ezayenza be-understand ukuthi yini angayenza uMthandeni. Tell nje ngisose example yakhe uMthandeni ngamabomu bengakhuluma nje ngomunye umuntu ukuthi njengobani, but ngithe nje ngithatha umsebenzi kaMthandeni since nazo uMthandeni ukuthi yena from 2023 into eziningi zavela ngayo lo ngoma le iParis ne-album le eyalandela kulo nyaka lo. So bekuyilokho nje ukubuza nje nokucabanga nje ukuthi ingabe yonke lemisebenzi le ngabe kusho ukuthini ngayo le eyandlalela uMthandeni ukuze abe lento ayiyo namhlanje. So indaba yami ngizoyibeka lapho ngisahlangaza kusodibana ngokuzayo ke siyodibana ke sesizokhuluma olunye udaba noma kwi-comment section. Selahla.